Uyaphi? Washiya uMancoma legula. Salani nimbheka. Sengicikekile yinina. Salani nenza into enithandayo. Mina ngiya kuMacele. Awuboni yini ukuthi ngiyakuthanda? Umfashanyana ngizombulala kanjalo. Wahamba uMadlandula kodwa usebuya useyisishingishana. Wabuya yedwa apha amakhosikazi akhe. Kungenzeka ukuthi wabashiya edolobheni. Kambe ngizwe bethu uMangothobani ubonakale yongena kwaLuthuli. uMangothobani? Kaze kwakhala yonini kwaLuthuli? Yini futhi le ebesengizwa sengathi umnumzana wekhaya usehamba ethungatha umkhondo kwaMacele? Nithi pho ababefakela ngisichitho yini laba bantu? Mhlawumbe uMacele naye washaya wachitha. Ngiyasola. Yilaphi lapha engaya khona pho? Asazi sonke. Sengizama iminyaka ukuqoqa lo mzwami. Angazi ukuthi uhlakazwa yini. Umthakathi lapha ekhaya. Umthakathi. Ngenzeka kanjani lokho? Umthakathi lapha ekhaya. Amakhosi athi umthakathi ulapha ekhaya. Ngapho kuba mina ngabe isisangoma. Safika sanoku umuntu lapho ongaziwa wabaleka. Cha. Umthakathi ulapha ekhaya. So kwenze njani ke? Ngomhlomunye ngothumela isangoma. Ngemva kwenzuku embili uqoqe lonke uzalo lwakho luphelele la. Kodwa bese bambili nje. Ilapho ke okodaluleka khona umthakathi. Hayi. Uzizweleke. Qoqa onke amakhosikazi akho abe la ekhaya ngomhlomunye. Angeke kwenzeke. Lalela konke okushiwoyo. Aqoqa bela. Ngizokwenza njalo. Kodwa kusafuneka ngibonane noMacele eqala. Uma ngithi aqoqa onke amakhosikazi ngisho naye imbali umamcele lo. Ngoba ngikhuluma nje akekho la ekhaya. Angahamba kanjani kodwa? Ungashilo uphindeke lelo ndodana ngoba lo simgcine ekseni. Emva kwalokho wanyamalala. Nobuhle. Madlanduna. Kungabe yazi ukuthi ukuphi uMacele? Yimina ngabe ngibuza lo mbuzo kunini? Hawu. Sangathi khona beshodula la.
Uthi kwenzenjani baba? Angazi usuke wawasa nje. Akezwakala uthini. Makube uyazi ukuthi ubani obeshudula. Uthi sokwamahora awu7 ehambile. Kodwa wena ukhana ungitshela manje. Njengoba ngisho nje, lo mfazana wakho usuke wagula ngabe sengisiza udokotela. Kanti ungiholela ukuthi wenzeni? Uba uqaphela uthuli noma abafazi bakhe. Okwenzakele sekufana nokudaliwe. Githi gibele ndize ukuqala ubuye manje. Uyangizwa ngithini? Kulungeleke sithando. Osheshe ufike. Ngiphuthume sesikhumulweni sezindizi. Kufanele ngibuyele eThekwini. Laba ke bona. Nginandaba nabo. Ngihamba nawe ngiya lapho uyakhona. Ngizokhokhela ubani ticket lakho lokuhamba. Wema, Angeke mana hamba siye kanje. angenza kuthandayo mina ngiyindawo. Le mali izokwenela uba uthola itekisi yokubeka esigedlana. Asahambe Zondi. Ngihamba nani bo? Umeleni. Ayingeni bo. Hamba siyami. Yini kodwa ngilingeni bantwana ezingimeleni bo. Asizwane kahle Madlandona. Uthi uBrabop uthumbe umkakho. Pho uthi mina ngenzeni? Ngifuna ukuthi ungichazele konke ngalomuntu. Nanokuthi ubani. Angeke ngitsho ukuthi lo muntu kade donsa iminyaka ejele. Ngcono ke ngibike lapho umthetho. Ibona abazonqondisa loludaba. Kahle kancane Madlandona. Yehlisa umoya wakho. Masters, Jabulani. uBrabop usesidalile inkinga la. Usethumbe umka Madlandona. Beauty cha, lo munye. Macele. Niyabona ke Masters noJabulani. Ngifuna ngithole lo muntu lingakashoni ilanga. Niyangizwa ngithini? Siyakuzwa mnumzane wathi sizokwenza njengobusha. Okwenu nje ukuthi nimthole lapha ekhona. Umacele yena ngizositholela ngokwami. Kuyezwakala lo. Konje. Uzoba nami namuhla. Hayi cha. Angeke. Uzokuthanda ukuphuza? Ngiyakuthanda. Kodwa wena ungibukela phansi ngenxa labantu bakwaLithuli. Ukutshelile ukuthi ngikhulela ingane kaMadlandona. Ngizombulalela khona lokho ke. Kusihlwa. Ngizoyomcika lapha na kwaWatsini. Khuleka mhlobo wami. Insizwa zami lezi zomthola uBrabop. Kodwa ngaba sikhathazelana intokozo ingaka. Hello Brajowi. Yewe. Ube lapha. Awuthokoza uma ngibona. Papa mangimali benonina kabhekile. Wasele God. Waza. Yona wathi? Nihlangane ngani nina noPeter? Thina awukho lutho. Singabangani. Bangani. Noma ngabe wenzani kodwa wena uhlale la haza tholakala uBrabop. Ha. Aw shame. Anesizungu yini? Nama nginamngani. Ukhona bengihlekisana naye. Kodwa manje senyamalele.
kodwa ngiyazi uzobuya. Namhlanje imlindile sizoshada ngoba ngamsize ekufeni. Ngicela ungithengele udrinks. Uxolo, kunomuntu engizombona la ngaphakathi. Awu sithando sami. Awuhlukane nami. Awukuncenga. Kusho ukuthini ukuhamba kwanobuhle? Mina ngikhathalele nakancane nje. Senhliziyo yami bengazi ukuthi uzobuya asidanse. Siyami Thandwa. La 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 la. Sathi uhlelele endlini encane. Angifuni ungibalekele njengakuqala. Namhlanje angifuni ukube phambi kwami ehlamba. Ngeke. Ngeke intokazi isibuzo. Awu. Thandwa. Sithi Yewen, sosilina lana. Kanti uyakula kanti afuna insangu. Yewen, ungabusanyakaza mfaniseni. Namuhla ulibuka uyaligcina. isithando sami. Sishone ngaphi isithando sami? Ikuphi into encane? Into encane. Akusekho ukuthini mfaniseni. Kuphela nje wena usungumufi. Ungaze ngasithola isithando sami. Sithando, usihamba. Hlukana nami. Uye ekhaya. Ngicela ukuhamba nawe. Kwenzenjani? Vilakazi belapha. Balekile. Uqinisile nje madlandula, awudakiwe nje. Ngithi uvela belapha. Uzongisiza yini ngimthole nobuhle? Okay. Hamba uyofuna uvelaphi wena. Akumthi kumela bebale. Ubefaka isigqoko. Yebo, ube khona ubedelela ka. Kuhambe ngemoto njani? Emhlophe. Awuyinhlobo nemoto. Ngithe emhlophe. Wabe seshonaphi? Le. Bambile qindi. Namhla bakufulathela manje. Mabephuma inqini kaMabuyaze. Sasa kuyobe sekuphuma mina.
ngikubambile eqelindini namhlaba kufulathela bakini. Ubezongibulala. Ngiyokwenzela noma yini ngesenzo sakho sokusindisa impilo yami. Wena okumkhulu angiboni ukuthi njengamanje kubalekile ukwazi igama lami. Okusemqoka ukuthi umuntu enimfunayo umfaniseni Luthuli uthinteka kakhulu odabeni lensango. Namanje nje ngineqiniso lokuthi ningamthola eDisco. Uma uzongithambela ngizobe sengiyakukhulula. Letha ngiphothela. What do you want? Room service, sir. I bring you a special bottle of champagne from the hotel manager. What? We do it for all the guests who stays here for the first time. If I want room service, I'll order it. You give me such a fright, man. What do you want? Room service, ma'am. You're drunk. Get out of here before I blast your head off. Yes, ma'am. I'm going. Umfaniseni isigebengu qobo lwaso. Bese mina ngithini ngengane yami? Ngiyonondla nobabili. Ekuyothi emveni kwalokho ube neyami. Ngiyothini ingane mayisingibuza ngoyise? Ungathi nyaka. Who's there? Room service, sir. I bring you a special bottle of champagne from the hotel manager. Why? We do it for all the guests who stays here for the first time. I'll take it here, thank you. Usaphuzile. Siwatshelile amaphoyisa ngomfaniseni. Usuwaze ngomfaniseni? Watsini yena? Uma semtholile umfaniseni, kuyobe sekwacacela njalo. Tubunganile. Umfaniseni akazi lutho. Sawasebenzisa amalolu wakhe. Kepha yena engazi lutho. Uma ebanjwa, ukwakhe lokho. Uyoboshwe yedwa. Kulula lokho. Uma eke waliphatha igama lika Watson, kuyobe sekwacacela amaphoyisa. Uma uyobe saphila ngaleso sikhathi. Ngiyonibulala nina nobabili. Angenzanga lutho mina. Usuzokunika. Lala. Unganyakazi brabopha. Umnomzana Watson uzoncoma umsebenzi wabo. Very sorry.
usethinta kwabasidloko okusho ukuthi sebe nokufika noma yini ubathile ngoMadlandula ngaloko ubona ukuthi uma uMadlandula ethinta igama lami izinto zoqondana Sizokwenza njani? Cupha uMadlandula bese umnikeza lokho uzodawa angakwazi ngisho nokukhuluma Uhlakaniphile Watson. Singabuye senze njani iyona nje lokuqhutshwa ngayo leyo bokwazisa nabanye ukuthi amaphoyisa ayeza Amaphoyisa yes. The police are coming. Usangithanda njena Brajo. Beauty. Beauty. Hey. Ukhathazwe yini? Ngikhathele Beauty. Phuza lapha lavi. Hotline to LA. Hotline to the music town. Sifuna umuntu ogama lakhe lumfana senduthu. uMadlandula nami ngahleli khona. Umfana senduthu. Uwe umfana senduthu. Banseni wena. Madlandula. Umramu Beauty.